Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba. Ngiyakhuleka kuy'ndlondlo ezinhle. Indlondlo le ekhuluma yomntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Sanibonani izindlondlo. Ngiyakhuleka kini nonke engikade nganigcina. Ngiyathemba ukuthi niyaphila lapho enikhona. And ngiyathemba ukuthi wonke umsebenzi uyaqhubeka, uhamba ngendlela. La ningaboni khona, niyabona manje. Isikhathi sihambile. Niyabona indlela, niyayibona lapho enifanele ningene khona. Uma ningakayiboni, engifisa ukusho namhlanje ukuthi kuyindlondlo ezinhle uNkulunkulu nama-spirit guides wakho abasoze bakuncenga ndlondlo ukuthi bakuncenge bakutetemise bakunese noma ngabe wena ungafuni ukubanesa. uNkulunkulu nezithunywa namathonga akho hamba nawo konke nemimoya yonke ohamba nayo angeke ndlondlo ize ikuncenge uma ngabe nawe ungafuni ukubuya ubone ukuthi kuhanjwa kanjani endleleni. Uyabona kunesikhathi la uthi mawusahamba kahle endleleni ungakazi ukuthi bakhona empilweni yakho, ungakazi ukuthi uhamba nobani, kodwa uyazibona izinto ziyenzeka empilweni yakho, uyawabona amaphupho, uyazibona izimo, uyaboniswa izibonakaliso unazo, unezinto nje eziningi oyibonayo nawe ukuthi hayi lento le enginayo ngathi abanye abantu abanayo, lezi zinto engiyibonayo mina mangilele abanye abantu abaziboni. Futhi noma ngabe uyaqala uyayikhuluma lento ubonakala njengohlanya, njengomuntu nje obona izinto ezingaziwe. Sonke leso sikhathi basuke bekhona beseduze kwakho, bekubekezelela, behamba nawe endleleni, bekubonisa kancane kancane, uphupha amanzi, uphupha ini, izinto ezithile uyibona, uphupha. So manje sekufika isikhathi sokuthi manje yekela ukuphupha. Yebo usazophupha, uphuphe bekubonisa, kodwa manje awusaphuphi ngendlela yokuthi uyaphupha uyekele, uyaphupha uhambe, uyaphupha wenze, uyaphupha ulandelele. Uma ngabe wena ndlondlo, uma uzoyibona into ukuthi kuthiwa ngenze lokhu, ukuyekela ungakwenzi, kuthiwa yenza kanje bakubonise, kodwa ufuna ukutetema, ufuna ukuthi bakuphathe ngalendlela babekuphethe ngayo. Kwesinye isikhathi thina size sifikele ukuduba, umuntu adube. Uduba ini indlondlo ekubeni wazi kahle ukuthi wena ungahambisi kahle izinto. uNkulunkulu ufuneka enze kanjani kuwena, akubonise kanjani ukuthi ungumntwana wakhe ukuphila amandla. Funeka akubonise kanjani? Ngoba ukubonisile ngamaphupho, wakubonisa ngezinto ezimangalisa, wakwenzela futhi izinto ezinhle before. Kepha manje njengoba seyimile izinto zakho, zimile inqubekela phambili yakho, awusaqhubekeli phambili, usumile izinto zakho zistakile, umile awazi nokuthi wenzeni, unezikweletu, uthi uyazama, izingane ziyakuhlupha ekhaya, akulungi lutho, imali ayingeni, izinto nje zonke zakho zempilo, impilo yakho imile. Uyabona makuthiwa umuntu unempilo emile, usuke uyibona, uyakwazi ukuyibona impilo yakhe imile. Engifuna ukukutshela kona ndlondlo ukuthi namhlanje uyazi ukuthi yini emisa impilo yakho, uyazi ukuthi yini le eyenza impilo yakho ime. Yingoba bakhathele uwe, amathonga akhathele uwe, nawo afuna ukuthi uwalungisele phela, usondele manje wenze ngendlela. Amakhosi akhathele uwe ngoba akwenzela izinto lokhu nalokhu, kepha wona awulungisi indlela yakho ofuneka uhambe ngayo. Okokuqala ndlondlo, uma ngabe kuwukuthi amakhosi sekukhathele, ngisho isithunywa sikhathele, siyabonisa ukuthi cha, mina lo muntu angisebenzi naye ngoba akavumi ukuthi ngisebenze naye. Ubona ngani ukuthi isithunywa sakho sikhathele nokuthi amakhosi manje asekuyekile? Ubona ngezikweletu, impilo yakho nje imile. Ubona ngomsebenzi, lokhu ufuna umsebenzi awutholi. Ulokhu uthi wenza ibhizinisi lakho, bayangena bayantshontsha kulo, bayangena bantshontshela imali bantshontsha izinto osebenza ngazo, futhi alihambi kahle nebhizinisi. Ubona ngani futhi? Ubona abantwana bakho mhlawumbe benza izinto nje lezi usabathe uyakhuza ngapha nangapha. Kwesinye isikhathi ingane izikutshele, ikubonisa ukungakuhloniphi. Ingalesi sikhathi impela-ke amakhosi ekhathele uwe.
izinto ey'ncane wawukwazi ukuzenza manje awusakwazi ukuzenza. Wawukwazi ukuthi la ekhaya kungena imali, uyibone imali, uphile ngaleyo mali leyo, noma ngabe incane kangakanani noma ngabe inkulu kangakanani, kepha wawukhona ukuphila nayo. Namhlanje awukwazi ukuphila ngoba izinto zakho sezimile. Sekufikile amajaji ajaji impilo yakho, kwathiwa no, lo siyamyeka thina, siyamyekela. Sisabathe sithi simbonisa ukuthi akenze kanje akenzi, akenze kanje akenzi. Kanti ufunani indlondlo? Ngoba umuntu onamandla, ophiwe amandla, ophiwiwe isipho, waphiwa isipho sokwelapha, waphiwa isipho sokubona, waphiwa isipho onikezwe sona, waphiwa isipho nje samandla wokuthi wena uzophakamisa amandla akho, bese uphakamisa i-energy yakho. Le energy ofanele kuyiphakamise iyona ezokwazi ukuhamba ikulungisela izinto zakho zempilo, iyona ezohamba ikulungisela abantwana bakho, iyona ezohamba ikulethela imali ukuthi imali mayingene la ekhaya uyibone, iyona ezokwazi ukuthi ikuphe umsebenzi, iyona ezokwazi ukuthi uyibone. Impilo yethu yamakhosi akusiyo impilo yenhlupheko, akusiyona impilo yenhlupheko, kodwa umuntu owenza ukuthi uzuhlupheke wena. Ungasoli i-universe, ungasoli amakhosi ahamba nawo, ungasoli amathongo ahamba nawo, ungasoli umveli inqangi ukuthi uNkulunkulu waze wangilahla, uzilahle wena ngokuthi ungalaleli. Awucabange ndlondlo isipho usiphile ingane, wathi wena nayi ingane yami ngiyakupha nasi isipho. Wena kuphela into ozoyenza, uzohamba uye emanzini, uzohamba uye empophomeni, uzohamba uye ezizibeni, uzohamba uye olwandle, uzohamba uye esigangeni, ehlathini, uzohamba uye entabeni. Awukwenzi konke lokho ndlondlo, noma usukwenza uyatetema. Noma usukwenza makukhona into encane nje ekublockile usuyaduba, usuthi hayi wena lento ayikho. Bakubekezelelile amakhosi, and akhona asahleli nawe namanje alinde wena ukuthi mawusukuma ulungise. Ngizobeka nje ndlondlo, ngikubekele njengesichitho. Siyafika isichitho sikufake sikufaze, wena uyakhala uthi why bekulethela isichitho. Hayibo ndlondlo, uzotrainwa kanjani umsebenzi mangabe kukuthi yonke into yakhe izoba smooth? Uzothi futhi why kuthwetshulwa ini amathongo hamba nawo, noma why bewagqilaza ukuthi mawahlala ngakusebenzeli? Uzobuza ukuthi yini ithonga lakho lihamba liyokhuluma kusibanibani lingakhulumi kuwe? Uzolokhu ubuzile nje imibuzo, i-answer ngabe uzoyithola kuphi? Ngoba ngeke uzuyithole, phela nje impilo yakho izoma. Are you ready ukuthi impilo yakho ime? Uready ukuthi wena uzoma uyolokhu wakhala until uzuhamba emhlabeni? Okukhomba ukuthi sukuma, ivila alikho, ivila kwamoya. Siyavuka ebusuku, siyavuka emini, siyavuka nini, emini esikhonje kwezinye iy'ndawo, ekuseni uvuka ulale uthi ukhathele, uvuka ekuseni ukhonjwe lapho ufayele uye khona. Ebusuku uyavuswa kaningi, uvuswe, unyakaziswe mawukubonakala ukuthi ulele, ukuthi vuka ukhuleke, ziyonakala izinto. Wenza njani ndlondlo? Wenza njani? Nithi nina hayi ningama-self-initiate, izinto zenu zizoyilungela. Hlala-ke ndlondlo ulinde into zakho ziyilungele. Ngeke zilunge izinto zakho ulele, ngeke yilunge into zakho bekubonisa izinto ezihlele ezikubambile wena bese uyahlala. Ngeke ndlondlo, isikhathi yabo njengamanje nje, ngeke. Amakhosi aphakeme, amakhosi afuna umuntu ozokwazi ukuthi awalalele enze umsebenzi, ngoba uma ngabe kuwukuthi izinto ziyenza nje ulele, ziyenza nje ziyizele kuwe, okusho ukuthi bafaka ivila, bafuna ukuthi mawuvilaphe, benze mangabe kuwukuthi abakutrain, uzokwenza njani kusasa? Uzothi ususebenza izinto zakhe iy'nkinga zibe ngaka. Khumbula, amandla mawuphakama ngamandla, iy'nkinga ziyeza zingangamandla onawo. Uphinde uyinqobe lezo y'nkinga, ziphinde futhi ukuthi mawusula kuzokunye futhi ubunzima.
impilo yethu inobunzima. Why kunobunzima? Ingoba bafuna ukusi-equipta, bafuna ukukutraina, bafuna ukube namathuluzi okusebenza, bafuna ukuthi wazi ukuthi makufika into kanje ngiyilwa kanjani lempi, bafuna wazi ukuthi makufika izimo ezinzima ezikanje awuzukhala. Manje wena bayakubona ukuthi wena uyolokhu wakhala njalo, noma ngabe sekufanele usukumulwe uyilwele uguqe ngedolo ukhuleke uzolokhu ukhala uthi mina amakhosi anjani. Ndlondlo, sukuma. UNkulunkulu akayivumi lento, umveli inqanga akayivumi lento, umama wethu owasidalayo akayivumi lento thina ukuthi singabantu bantwana bakhe bamakhosi silale sikhululeke, umhlaba wonakele, nawe ikhaya lakho lonakele, nawe impilo yakho imile. Akakuvumi lokho. Bafuna ukukukhombisa amandla onawo. Sukuma uyicoshe, ubonakalise amandla onawo, ubonakalise izinto onikezwe zona. Uzowabona kanjani amandla akho mangabe ungakwazi ukuthi makufika into ikubhlokha uyisusa kanjani, makufika into ima kanje uyimisa kanjani? Sukuma, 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 sukuma mntanethongo, sukuma, sukuma, sukuma. Makhosi.